ngoba uyazi ukuthi ngizofa noma yini nginakho konke kodwa nje 5 years. Usathane unjalo usathane ulwela ifinal ngoba uyazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. And isikhathi sakhe njengoba sisincane nje uyisiboshwa uyoboshwa uyophonswa emgodini okalasha. Manje wenza show ukuthi ufuna ukuphonswa nabaningi. Amen. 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 Siyabonga mama wami uhambe uzofike eOrange Farm nathi sihambe size sifike la. Ngibonge into eyodwa nje ukuthi uthe uma uJesu engakulwela lezi impi zemoya la ekhaya uzomkhonza. Jesus. Ngoba ngibongela into eyodwa ukuthi uzothi uhambe emhlabeni iqiniso uzosulutholile. Amen. Kukuba ulithathile ngoba iqiniso liyathathwa. Into kaJesu iyathathwa. Amen. uJesu akafosti umuntu. Amen. Ukuba ufosta abantu uJesu abathakathi nezifebe nedakwa ngabe ziyakholwa. Kodwa uJesu uyindodana kaNkulunkulu unyenyeza ukuthula. Ufuna ukuthi akhulume bese wena uyathatha. Amen. Uma ungathathi akanacala. Amen. Amen. Ukukhumbulile kuJesu ukuthi uthi noma ngabe uyadlula emhlabeni udlulele into lena ayephathise yona uyenzile. Ngoba umama ufikile lapha ekhaya washo umama ukuthi uhamba namarenki uhamba namamoli azabhalela amaphepha eshumayela ivangeli lokuthi uJesu uyabuya eshumayela uhamba eshumayela nje. Phatha lana iBhayibheli uyashumayela usindisiwe uthethelela izona umntwana kaNkulunkulu uyashumayela uyaziya ukuthi uyashumayela uphiwe isipho sokushumayela kodwa ushumayela nemkhove eceleni kwakhe. Nemkhove nayo iyashumayela. Oh Jesus. Otikoloshe nabo yini ubhubha ngenxa yokuthi uswele ulwazi. Abamnikalela ivangeli bamnika nokufa phakathi. Abamnikanga ivangeli lokuphila bamnika ivangeli enokufa phakathi. Ngoba umuntu mayedwaza kwi-altar call uze kwi-altar call wemukela uJesu angakutsheli manje ukuthi njengoba usumukela uJesu fanele wena uhlale kanje noJesu fanele wena uhambe kanje noJesu fanele wena uphile kanje naloJesu. Amen. Aqede futhi lapha kugade ukuthi ngempela wena loJesu uyampilela na. Amen bazala. Amen. Manje ke mama sewufikile ke uqhube lo msebenzi oqhubayo ukhetha uJesu uvume izono zakho umcela uNkulunkulu uthi Nkosi manje lokho engikwenzayo ngicela ukwenza manje sengethembekile kuwe. Kodwa ke Jesu before ngiphume ngiye emarenkeni ngiye kuphi qala ngami. Amen. Asifuni mama uzokunika ivangeli elifana nezinyanga abathi unyanga kangizilaphi. Ivangeli okufanele ushumayele ivangeli lenzeke kuwe. Amen. uJesu mayenza into kuwe usukenza ukuthi hambe uyotshela abanye abantu. Amen. Njalo. Ivangeli ogcina ngokulizwa ngumfundisi esontweni alina balance. Ngoba uzothuthi umfundisi eshumayela ethi uJesu uyasindisa kodwa wena uyibuze enhlizweni yakho uthi usindisa kanjani mina nginoshukela ngino high blood. Uthini lo mfundisi? Usho amen nawe ngoba vele uamen sewabo amen. Uamen thina sasimnikela ukuthi mawuthi amen usho ukuthi kunjalo. Mayethi umfundisi uJesu uyaphilisa uthi kunjalo. Ngoba umazi la kuwe ukuthi ngempela ukuphilisile. Bathi amen noma umfundisi athi uyaphilisa kodwa bayagula. Bayahefuzela baphuza amanzi esontweni. Umuntu uyakhonza esontweni nasi isigubhu samanzi uyehlisa unondendende. Amen ke bazali. Amen. Manje sizile mama size ngegama lenkosi ngithande kakhulu inhliziyo yami ikulandelele kakhulu ukuthi hey Nkosi yami umuntu ongalala ekhaya umuntu ongahlala ekhaya oshumayela izwe lonke kodwa ushumayela ukufa. Nabo labantu abatshelayo ukuthi uJesu uyabuya uJesu naye uthi uyabuya kodwa yena akalungiseli into naye. Ngiyawathanda kodwa amadimoni ungathanda kabi mina no Satan ngithanda kabi washo ukokunithi. Ngoba uyanihlaza nina nithi nisindisiwe. Amen. Ngimthanda lapho nje. Namadimoni akhe uyanidalula nina nithi nisindisiwe.
Ngoba khona manje ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngithethelela izono kodwa egcineni umuntu athi nginenkinga. Inkinga nokusindiswa nokuthethelelwa kwezono nomntwana kaNkulunkulu akuhlangani. Amen. Hallelujah. Akuhlangani. Amen. Amen. Jesus. Zasale eGolgotha zasale eCalvary ngemvimbo yakhe saphiliswa. Usho ubelethe enkulu inkunzi malanga ye-high blood. Jesus. Ubelethe enkulu inkunzi malanga kashukela. Amen. Uze uyayijova kolwa. Uze uyayifutha ngeyifuthe kolwa. Amen. Amen. Siletheke mama ivangeli la lokuthi manje uthatha isiphambano umlandeli. Ube indela lakhe. Hallelujah. Uthi Nkosi ngifune ngizokushumayela. Ngikushumayele ngikubonela ekhaya. Shumayele ngizobatshela abantu. Mawungaphilisa leli khaya ungiphilise nami, uphilise nabantu abantu abangabhemi idakamizwa. uNkulunkulu ngiyobatshela abantu. Ngiyotshela wonke umhlaba, ngiyotshela ngisho izingane ukuthi ozali uJesu. Amen. Ufuna lokhu uJesu. Amen. uJesu akafuna ukuthi mase kuphilisile bese uthatha lokuphila ukushova phansi kwetafula. Usuke kuphilise ukuthi tshela izizwe. Tshela abantu. Amen. Amen. Uyazi uJesu bayiphilisa ukuphilisela ukuthi tshela abantu. Ngibona namhlanje ukuthi hey mina engangikhulela uTikoloshe. Namhlanje uJesu ngipha amandla okulwa noTikoloshe. Ngoba nganquma mhla engiphilisa. Ngathi Inkosi bonke abanoTikoloshe Nkosi ngiyobakhulekela. Kwanquma mina uJesu usebenza ngeenqumo zakho. Amen. Namhlanje angisakhiphi noseswini. Sengikhipha ngisho abathwele. Amen. Sengikhipha yonke into. Yebo nto enjalo. Kodwa ngathini mina ngathi mangikhipha loTikoloshe seswini engihlangana nabo bekhulelwe. Iziswe ezinkulu bekhulelwe bengateti ngiyobakhulekela. Kodwa wangipromote. Amen. uNkulunkulu usebenza ngeenqumo. Abantu abazi ukuthi uNkulunkulu umuntu uyayathi nje ngicela uNkulunkulu angibusise ngesiphiwo. Isiphiwo waba naso uzalo kodwa uNkulunkulu usebenza ngezinqumo zakho. Amen. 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 uNkulunkulu ubheka wena ukuthi wenzani. Kufana nabantu abanamabhizinisi. Abantu abanamabhizinisi. Njengoba sizovula amabhizinisi nje. Asikho isidingo sokuthi umuntu angaye enkonzweni. Yeah. Angayikhonza uNkulunkulu ngenxa yebhizinisi. Amen. Asikho. Ngoba manje usuka kusho ukuthi ngamanye amagama manje usemile njengoba nje nini namabhizinisi nje. Kusho ukuthi kule business yakhe yama-veg nama-fruit and veg usumile nje wena. Awusaqhubekeli phambili. Kuningi okufunayo kuNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ubona ngalokho kodwa kuphe khona. Ukuthi lo muntu lona kusho ukuthi mangampha okuningi uzomkhonza vele. Nakho uthembeke kokuncane. Manje nakho akasathembekanga nje kokuncane. Manje Gabriel nawe Michael masingamnika okukhulu kusho ukuthi nje angeke sathandaza nokuthandaza. Ngona simiyeke. Hayi mina mama. Mina ngithi nje Nkosi noma ngabe nginani. Kodwa nje angifuni ukubanjwa into. Yasemhlabeni. Angifuni nje ukuthi nje ngingeze umsebenzi kaNkulunkulu ngoba ngithi nakho ama-taxi kanjani. Amen. Amen. Sengabika ngisho koshemeni bami ngabika ngisho erenkeni ukuthi manje ngangibona ema-meetingini. Nazi ukuthi mina ngisemsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Ngoba nganquma ngafunga. Esami lesinqumo. Ngenza isinqumo naye uJesu. Hallelujah. Ukuthi njengoba usungiphilisile ke nje ngiyokukhonza. Lesinqumo ngenkathi usenza siyakhula siyadlondlobala. Uyobona sewusukumisa nezishosha. Uyobona sewuvula nezimpuputhe. Uyobona sewuvula nezimungulu. Amen. Bazenza abantu izinqumo. Abanye abanquma babegula. Anquma umuntu athi Nkosi ngiyokudumisa, athi Nkosi ngiyokukhonza, athi ngivuse, ngiyokukhonza kodwa sephilile akhohlwe. Ziphelile inhlungu alibale. Kodwa ezulwini kubhaliwe ukuthi wanquma. Yeah. Amen. Singamfuna uNkulunkulu ngoba sihluphekile. Simfuna noma kukuhle kumnandi.
Simfuna noma sijabulile. Amen. Amen. Isibusiso mayekuphila uNkulunkulu sihlakulele lesibusiso. Sicentele lesibusiso. Sicentele lesibusiso ngokuyenza intando yakhe. Amen. Manje mayisekubusisile uNkulunkulu awusenzi lutho. Siba nokhula. Abamabhizinisi bavala amabhizinisi njengamanje bayokhonza uNkulunkulu. Kade ngibatshela nje ngithi nginidinga emkhulekweni ebusuku. Esiguqweni sasebusuku sika 12 ngiyanidinga nina abamabhizinisi. Ngoba msuthi nje uyakhathala uyalala ngento eyodwa. Nayo njalo lento ayikenzeki kahle njalo. Isamfifa. Kodwa yini sitha uSathane esifikisa manje ukuthi uyakhathala. Qashula. Qashula. Ngoba idemoni lele letha ukukhathala, idemoni lele letha ukulala. Hayi mina ngiyasebenza, awuzwe nje. Hayi mina ngiyasebenza mina, ngeke ngikhona ukuthandaza ebusuku. Awuzwe. Ngiyasebenza. Unikoba lo msebenzi. Mase uphelile njalo futhi uzokhala futhi athandaziswe futhi. Sefuna umsebenzi. Yamanje ngihlala ngoNkulunkulu. Mase uphelile lo msebenzi uyakhala futhi. Siyolala ethuneni la siyolala khona. Sethuneni la siyophumula khona. Lana sempina sikhona ukuphumula. Futhi lesiguqo sasebusuku ngisibona mina sizinto ngakazuyibona. Qiniso. Kade ngizwa ngomunye kade efikile lapha ethi uTikolosho wakwakhe uqala ukukhala 12 o'clock. Ukhayizela endlini ufike la endlini ugijime la endlini 12 vele ziqala lapha izinto. Ziqala lapha manje inhlanhla leni ukuthi noma ngabe umthakathi uyakuthakatha ufika nje uhleli wena uyakhuleka. Akangeni ukuthi ufika nje wena uhleli noma yini abayiphonsa kuwe mama kusukela namhlanje manje ithi 12 to 2 siyakhuleka bazokufaka egroupini ziyathandaza. Amen. Amen. Noma yini abazoyiphonsa la bakuthola ukuthi wena uhleli uyakhuleka. Ngoba emkhathini kwanqunywa kwathiwa into zethu zobumnyama siqala ngo12. Kunjalo. Manje nathi uNkulunkulu usiphila isiguqo sika 12. Hallelujah. Manje uSathane uzosithola. Umzimba vele uyohlala wala, uyinuka umzimba kakhulu. Ayikho into ebhlungu njengomzimba. Ayikho into ebhlungu eyinuku njengomzimba. Ngiyangizwe mina mangivuka laphana. Hey malikhali washi. Kunzima. Likhali ngitawo. Yazi ngithi kancane. Zwi. Ngiyophapha ngo1. Hawu. Ufike nini lokutho ngoba iwashi kade likhala isitha. Ya, kunjalo. Ngizwe mangabe lithe likhali iwashi ngavuka. Make waguqa nje wakhuleka kusekho futhi Hamba okakhatha. phela. Akusekho futhi. Kanti kuyephi ngoba bengingavumi nje nokuthi nje nginyakaze. Nabona isitha. Amen. Manje kufuneka bazoqwasha ngizwe kahle namhlanje ebusuku. uNkulunkulu eprofeta ngomvangeli ukuthi inkulu impezayo. Amen. Hey. Jesus. Inkulu impeza nangempela inkulu impeza ngoba uSathane siyambona masithumelela amasatanisi ukuthi usithumelela manje okingi namakhosi asemkhathini. Sure. Ivangeli lasemajene kalifuni. Siyathukwa umhlaba wonke siyathukwa. Ayike kulokho abangithukile bangigila imanga. Jesus. Bahlale bengithuka bengihleba. Hayi lokho bangithuka impela. Kuthiwa kufika inyanga endaweni ethile yathi nje ngimbonile lo yamama oyisidudla. Uphethe ikhwama zokunyanga ngapha uphethe neBhayibheli ngapha. Ngimbone kahle. Wena mawulokhu umlandela lo yamama uyathakatha. Ufuna ukuzokuthathela yonke lengcebo yakho la. You. Yes. Jesus. Ilonyanga ibilethe uTikolosho omsha ngoba loyo omdala ngambulala. Okay. Ibisile uyabona ukuthi imoya yabonana. Loyo omdala ngambulala bahamba bayolanda omunye. Ukhona nje lapha. Ukhona. Bathi uphethe ikhwama ezinzima kabi. Ngiphethe zasezulwini. Amen.
hayi ngiphethe zasezulwini Jesu. ngiphethe imangiqhela ngalentelezi engiphethe ayifani nentelezi intelezi eyiligazi likaJesu ayifani nentelezi mangifafaza njengoba soyifafaza la kwakho kuzocaca kuzobonakala Amen. leka Jesu le eyiligazi basifafaza inomphefumulo phakathi inomlilo phakathi ayikho intelezi emhlabeni enomphefumulo ayikho intelezi emhlabeni enomlilo Amen. kaJesu kuphela Amen. ibambe siswami ungabusayidede ungabusabheka umuntu ukuthi uthini nibabike nina basemasontweni nibabika nina basemasontweni ngoba khona manje uyavuma nje ngithi uSathane uzogijima utshela abafundi demon uzogijima lotshela abafundisi bakho uthi ake nihambeni bantu niyomvakashela ke niyosho ukade sagcina enkonzweni hawu mama glory to Jesus babathanda beze bazokukhalela mi inyembezi bakutshela ukuthi usizo idemon lele lizokulanda ngoba uma wena kuusizo enkonzweni khona botikoloshe bafunani la ekhaya bona njengoba sebezokulanda nje bebengabaxoshi ngani labo tikoloshe ngegama kaJesu nani niyehluleka ukubaphendula ukuthi cha mina sengisendaweni lapho uNkulunkulu angiphilise khona ngoba bengihamba la kodwa uNkulunkulu akangiphilisanga manje sengiye la ngithola ukuphila kusho ukuthi ingilosi yami ila manje ngoba nisaba ukuzondwa umuntu ayathaya esontweni lami amen ukhona nje okade esho laphana ukuthi bathe nje hayi sikade eshada bathi hayi sizokwenzela ama president sizofika sizokwenza kodwa kade ashada lo muntu bami ngamenzela ama president manje ngoba uyilo ayobatshela ukuthi hayi sengingena kuleli ivangeli leli ivangeli leli ngathi linokuphila hayi manje sebemuthi sebeyamgona manje ngoba nabafundisi bathi kufanele uzophila ukungadli iphilisi la ukungadli iphilisi akuzokufaka ezulwini anizele ematsheni ngoba nizele ukuthi anizukudla amaphilisi Amen. nizele ukuthi nizofa nihambe niyohlala noJesu Amen. Jesus. anizele ukuthi ningadla amaphilisi mabezothi ungadli iphilisi uzophila esontweni lakho awuzulidle esontweni lakho into ebalekile ukuthi uma uye enkonzweni uyovuselela umntwana ngaphakathi into ebalekile ukuthi uma uye enkonzweni isibani sivuthe ngaphakathi Amen. into ebalekile uma uye enkonzweni uyofaka isikhuni sakho sivuthe uqeda uphuma uyolwa noSathane into ebalekile nje kumuntu kumntwana kaNkulunkulu kulwa noSathane Amen. phela cha yikho into oyibhekile lokho ke siswami uthe umntwana wenzani umntwana yavulelwa kuwe ngoba waba nesikhathi sokuhlala wena wayivulela manje hambe yokhala kuNkulunkulu uthi Nkosi ngangazi ukuthi nginquma abantwana bami bephila mangithi ngiphethe igama lakho kanti angiphethe lona ngingumfarisi ngingumsadusi asifundeni izwi lenkosi ke bazalwane izwi lenkosi lapha kuMateyu 17 sizoqala lapha kuverse 14 babona manje wonke kanye nenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha nayinikazi besimile phakathi kwethu inkosi uJesu usebenzise inkosi ukhulume ngani inkulunkulu namandla wonke thina siyathoba inkosi uJesu izwi lakho inkosi lenze umsebenzi nelikhaya ngegama lenkosi uJesu Kristu Nazaretha amen. Matthew chapter 17 qala ku verse 14 inhloko sithi ukuphulukiswa komfana onesithuthwane 14 sebefikile esuqhukwini kweza kuye umuntu waguqa ngamadolo phambi kwakhe wathi inkosi hawukele indodana yami ngokuba inesithuthwane ihlupheka kabi lokhu iwela kaningi emlilweni kaningi emanzini 16 ngilethe kubafundi bakho kepha bahlule ukuyiphulukisa uJesu waphendula wathi oh sizukulwane esingakholwayo nesiphambeneyo koze kube nini nginani na koze kube nini nginibekezelela na yiletheni lapha kimi uJesu wayekhuza amen lithi ke bazalwane ubani ubaba umama lo wayilethile Baba. eyilethile ke manje indodana yakhe igula inesithuthwane
kodwa eyilethe kubani kuJesu. Amen bathandekayo. Eyilethe kuJesu kodwa wafika wakhuluma iqiniso ukuthi nabafundi bakho bamkhulekele sengihambe yonke indawo ekhulekelwa kodwa lo mntwana lona akasindi. Amen bathandekayo. Uthini kuJesu uthi okukholwa okuncane. Amen bathandekayo. Uthi okukholwa okuncane mlethelana lo mntwana lona ngimsindise. Amen bathandekayo. Manje bathandekayo ngokukholwa kwethu uJesu esasho ukuthi ngokukholwa kwethu okuncane siyosusa intaba iphonseko lwakhe. Akekho umuntu onokukholwa okukhulu. Akekho umuntu ongcono. Kodwa siyayithoba kuNkulunkulu. Silalela kwezwi lakhe. Uthi noma ngabe sesihlulekile siye kuye ukuthi inkosi lokho engikwenzile ngehlulekile inkosi. Amen. Uweke lo okufanele manje uthatha abantwana bakho. Wena uthi inkosi namba. Sengihlulekile mina kuhluleka nomhlaba wonke, uhluleka nemthandazo ethile. Kodwa manje inkosi ngiza kuwe. Ene mangiza kuwe inkosi ngizokukhonza. Mangiza kuwe inkosi ngizokudumisa. Futhi ngizokudumisa noma ngabe bakaphili, ngizokudumisa noma ngabe bakapholi. Bothi bephola mina ngoba ngilethe udumo kuwe. Ngoba abanye abantu babanjwa yini? Babanjwa ukuthi engani kuthiwe lo mntana uzophola nawe uyaqhubeka na. Yonke into inesikhathi sayo. Njengoba sizela nje uselayinini ezulwini. Uselayinini ezulwini. Wena khona ukuthi njengoba sebefikile kufike wena Nkosi. Ngiyakwazi wena Nkosi awugeji. Ngiyakwazi wena Nkosi awushaye eceleni. Amen. Jesus. Noma bangona kanjani, bone kanjani, bekithemba wena ukuthi kodwa kukhulekile. Kodwa ubiziwe ngabonwa. Ngoba uSathane uyenze vele ukuthi base kukhulekiwe enze izinto ezinkulu. Bese uthi hawo engane. Abantu bayathanda futhi ukuthi makukhulekwa uyenzeke khona namhlanje into engathi yena uJesu mayemthuma wenza khona namhlanje. Siyalinda sibekezela sithobeka kuNkulunkulu. Sikhuleka. Uthini? Verse 18 ithi uJesu wayeseyikhuza idemon laphuma kuye. Umfana waphulukiswa kusukela leso sikhathi. Khona kwafika abafundi kuJesu bebodwa bathi thina besingemkhiphe ngani na? Amen. Amen. Kuthiwa uJesu ke wamkhulekela lo mfana. Elethe ubani? Elethe uyise. Elethe umzalo wakhe. Emlethe kuJesu. Amen. uJesu wamkhulekela lo mfana. Uthi idemoni laphuma. Idemoni masikhuleka ngokukholwa nanokumethemba uJesu liyaphuma. Amen. Idemoni masikhuleka ngokukholwa nanokumethemba uJesu liyehlulwa. Amandla kaSathane ayehlulwa kumuntu mangabe sikhuleka ngokukholwa. Amen. Akukho kumehlulayo. Uthi benze yani mayisekhiphile idemoni? Verse 9 khona kwafika abafundi kuJesu bebodwa bathi thina besingemkhiphe ngani na? Wayesethi kubo kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Amen. Amen. Thina besingemkhiphe ngani thina ngoba kudala lo muntu simthandazela. Kungenxa yokukholwa kwenu okuncane. Amakholwa amanye namhlanje ayakholwa. Kodwa ajike enze ukukholwa kwabo kube kuncane ngenxa yokungabaza. Amen. Ngenxa yokungabaza. Yabona nje le moya egcwele la ekhaya labo tikolo shabagcwele la babheke thina. Uma thina singekho kumoya bayasho ukuthi Amen. babheda lapho. Amen. Sisazoke sibaqinye kakhulu ke sibatshengisa ukuthi laba bayabheka. Idemoni liyambona umuntu. Ingakho kufanele masiyokhulekela idemoni sibe kumoya sigcwala uNkulunkulu ngoba lingaphuma futhi lingene kuwe. Amen. Amen. Ngoba libona ngaphakathi, libona ejuleni. Ukuthi lo umile nje uyashumayela. Kodwa unento zethu. Amen. Jesus. Umile nje uyafakaza kodwa unento zethu. Amen. Amen. Ukhona la inkonzweni kodwa unento zethu. Ayabona amadimoni. Yebo. Ingakho lokhu bathandaza banze bakhihlize bekhala benza yonke into angaphumi ngoba bonile ukuthi hoyi bebezosiphakela ngomthandazo lapho. Hey.
Amadimoni futhi ahlakaniphile yawudla umthandazo wamakholwa. Ubona amadimoni ese-strong kangaka namhlanje esekhuluphele kangaka amadimoni. Yile mthandazo yalabantu abangamethemba uNkulunkulu abambhanqa nezinto bebethandaza. Jesus. Amen. Awuthanda kabi lo mkhulu kubudla. La emkhathini awudlula ngithi. La emkhathini uphenduka ube isinkwa umkhuleko wabaKristu. Ngoba thekukhuleka benezinto ayithembile. Leli vangeli ke mntaka baba mangabe uzokhola uhlukana nodokotela. Uhlukana na ngempela zibuko nje soyihlafaza. Amen. Sikukhulekela ubona sikaze uyihlafaza abantu uzositshela uNkulunkulu uyasitshela. Asifili nje senze ngomthetho. Asisebenzise umthetho. Yeah. Uyositshela ngale ngathi sithatheni ke. Siyazi basethe sithathu uzobona. Amen. Amen. Kodwa zona nje umzalwana akayifaki ibuko. Akayifaki. Ibhizinisi le akho umuntu ophethwa amehlo la. Business le. Umuntu kwakufanele ukuthi mangabe ephethwa amehlo umuntu abe kwizandla umuntu ingilosi yehle negazi lika Jesu izogeza amehlo. Amehlo abone. Amen. Amen. uJesu uphilisa konke akukho angakuphilisa. Zonke lezi zitho ezikuwe ndlebe, khala, ezinyo, umlomo, limu, yonke lento ekuwe yadalwa uyayazi yena ukuthi bayithi kuthakatha uzoyenza njani. Akukho ukuthi uhlakaniphe wena uthi uzozenzela. Mawusuzenzela wena usuyamcwasa yena. Ayikho into namhlabeni esingayithemba. Fanele sithembe yena yedwa ezithweni zethu zokumzimba. Jesus. So umila amathansela la isengaka uthembe yena. Uye wadala lo mpilo. Amen. Amen. Manje ke injula yevangeli ke ingakho uNkulunkulu esizwa noma ngabe sithini angakho ngoba sikholwa kakhulu kodwa usizwisa ukuthi siyamethemba kunzima siyamethemba kukubi siyamethemba kubhlungu simethembe sithembe yena yedwa mawugula nje akukho la uthi uzophuma uye khona uhlala endlini kwakho uthi ngilinde wena somandla. Amen. Ngilinde wena Jesu. Noma ngeza ubuhlungu obunjani ngilinde wena Jesu. Akekho la phakathi kwethu ongazanga gule. Akekho. Akekho. Nangu begule dabukelwa isifuba. Kodwa ngokuhlala ngokwenza umsebenzi kaNkulunkulu enjalo usepholile. uJesu ubheka wena hawukele wena ngemsebenzi yakhe. Amen. Jesus. Wahamba uJesu esemazulu ukuthi lo mntwana lona ufaka inkonzo noma isifuba sidabukile sinje. Wafuke sephilile. Ukubuke walala nje akayenza inkonzo wathi mina ngikhuleke namhlanje ngiyagula alale mhlambe ngabe ngakasindi namhlanje. Ake ngithathe noma yini ngigoqoze ngiphuze. Ngaba ngakaphili namhlanje. uJesu akafuna ukusizwa. Amen. Kube u20 ithi ngokuba ngiqinisile ngithi kini uma ninokukholwa njengembewu yesinaphi niyakuthi kule ntaba suka lapha uye lapha iyakusuka akukho okuya kunahlula. Amen. Amen. Uyayazi sinaphi ukuthi yini? Imbewana encanyana. Wayeko mbila, wayeko mazambane, wayeko bhatata. uJesu la ekhona. Wayeke into ezinkulu. Kodwa wathi leli lenhlantsane ekhona emlotheni. Vuthela Jesu. Uthi uyokwenza into ezinkulu. Ngale nkolo yakhe encane uyokwenza into ezinkulu. Uyothi suka ntaba iphonse kolwandle. Kuphi namhlanje kini ningamaKristu? Amen. Kuphi? Ungayisusa kanjani intaba uhlula ukususa utikoloje la? Ungayisusa kanjani? Uthandaza uguqile ugibele embhedeni utikoloje athi sengifikile. Akulale kuze kuse. Kodwa ulala uthandazile uzile ukudla. Ufasta uliphethe nali elimlomo obomvu. Uliphethe iBhayibheli. Kodwa utikoloje athi hayi sengikhona. Futhi ngalelo langa uthandazile uzokulala noma ngabe ubonda ipapa estofini. Ngalo langa uthanda akutshengisa ukuthi umthandazo wakhe awulutho. Jesus. Amen. Amen. Manje mama sokuphi ivangeli lokuphila. Amen.
Sizokupha ivangeli eqiniso. Uthi umethembe yena yethu ungambhanqi ngezinto. Umethemba yena yethu ungambhanqi nezinto uzobona amandla akhe. Amen. Uthi ngokukholwa kwenu okuncane nisusa intaba nenzeni? Ngiyakuthi kule ntaba suka lapha uye lapha iyakusuka akukho okuyakunahlula. Amen. Usiphila amandla bazalo. Uthi akukho kuyanula. Nina. Hayi uthi mina Jesu akukho kuyongehlula. Uthi nina akukho kuyonehlula. Amen. Amen. Uthi akukho kuyonehlula. Kade ngisasho ngidlinza izolo. Ngithi uthini? Uprofetile ngobaba uNkomo wathini? Wathi kufanele manje uJesu asitshela ukuthi ukhona umuntu ofile emoshali. Ayisile. Wathi siye khona sifike sithi sicela ukumthandazela. Sicela ukumthandazela avuka thinti ice. Amen. Ey, ngezwe lonto ngijabulela ngathi inkomo akukhule kweni ngempela ke manje. Usethini uJesu? Usethi senikwenze senibaphilisi lo AIDS. Senibabule lo tikoloshe. Senibakhiphi lo shukela. Bapha bavukayo abafile. Baze bayovuswa ngamasalamuzi ngama magic. Baze bayovuswa ngama magic abantu. Balaliswa boxini bathengwe ngemali. Kuthiwa lale ngathi ufile. Benza kahle abafundisi kanjalo ngoba amaKristu ahluleka nje na uvutha umuntu efile. Kodwa uJesu wayebavusa abantu befile. Kodwa uthi nginika konke. Ngokukholwa kwenokuncane. Hayi ngasho ngathi wa prophet manje ngempela uNkulunkulu uthini? Asizobatshela emotional masiza. Ngeke sibatshele. Sofika sithi nje uNkulunkulu vule emotional wena. Amen. Ngoba make wabatshela uzothi uyakhuleka avuke baqede bamgenge ngembazo bambulale futhi. Bamgenge ngembazo bambulale futhi ngoba imali isiyaphuma. Hayi emotional azodla kabuhlungu sengisema emotional manje. Amen. Sengibaye kilo dokotela. Uthiwani? Uthi uNkulunkulu anikenzile uthani kabavusa abafile. Samvusa ugogo unide efile wayengekho emotional. Amen. Wayengabandi. Sifuna abandayo manje amathumbe egoqene egcwele ice. Avuka ayithintithe. Amen. Ayithintithe. Amen. Simbasele ihitha othe godole. Jesus. Funa lokho manje. Amen. Asifuni ukukhuluma indaba yenganekwane. Amen. Jesus. Oh, uJesu unamandla uvusa abafile. Aphi lamandla ashiyawo? Wathi nginika konke. uNkulunkulu. Namhlanje amakholo ebuthena amakholo angathi mayithe amthandazela nje lele mayivuka ngabaleka ethi galo. Angabale amanye ngaphuma ngabafastela. Athi sipokwe. Ngoba yini nawo amakholo yakusaba ukufa. Adla amaphilisi nje ngoba saba ukufa. Ngeke mina ngamsaba umuntu ngiyomvusa emotional ngoba ngikusaba ukufa. Lokho ke mama wami siyacela ukuthi uhlale enkolweni umethembe uNkulunkulu sizokhuleka nje sikhulekele namakamera akho la ulala khona abantu abakho sikushiye sihambe asikushiyi wedwa sikushiya naye ungabonwayo asikushiyi wedwa sikushiya neqhawe elinguJesu indodana kaNkulunkulu. Amen. Amen. Injabulo esile